ngoba kucansi ke lona ke lunzima kakhulu ke nje lunzima kakhulu ucansi wazwana nomuntu nje kanti unosizi nje lwakubo lolo sizi lolo sekuhulwakho ngokwembatha nje make naqala nje nahlangana ngokocansi lolo sizi lwakhe sekuhulwakho inkinga zakhe zonke sekuyezakho nawe uthatha inhlanhla zakho uzinikeza yena konke kuyaphambana kuthi asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene izinto amafasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yesintu wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu zihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga iho lalela Zulu oh lalela abantu bengiphethe ngezwe lethu siyazizwe zivungama ngawe njengezinyoni sishizinyoni sishamahlokohloko ayitekezele insimu kadingana nosenza ngakhona ayiqedile mamu sizwa ngomyayeza kandabuko nina kodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana nina bakanodumo ehlezi kamenzi ngeyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelo umfoka mbanjwa impunga yesintu umshana wakofuze fulelo mashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula tjatsha ujatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kanokhonjwa kuhlala kuyintokozo ke bafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo sike siqwashisane kwezinye zezinto bafowethu bese siyakhumbuzana ukuthi okhokho bethu iyiphi indlela ababekade behamba kuyo bese siyakhuthazana ukuthi nathi ngelinye ilanga sizama ukuthi sihambe kuyo leyo nyathuko eyayihamba okhokho bethu bafowethu namuhla ngizokhuluma ngendaba enkulu ngiyacela abantu bangangishayi ngiyacela abantu bangangizundi kodwa ke mina ke ngaba nenhlanhla yokuthi noma ngaze kuthiwe ngikhuluma yiphi inkulumo engafiki kahle kubantu bangithethelela abantu ngadalwa nje ukuthi abantu abangizondi noma kuthiwa ngikhulume impela inkulumo elumelayo kodwa bayakwazi ukuthi bayentshise ngoba basuke bazinhloso nqangi yokuyikhuluma kwami leyo nkulumo ukuthi hayi ngoba nako ngilwa nabo kodwa ngisuke ngifana nomzali othi umekushaya kungabi ukuthi ulwa nawe kuba ukuthi uyakhalima kuleyo ndlela leyo usukuhamba kuyona ngoba usuke kubona yena ukuthi le ndlela ohamba ngayo wena ubona ukuthi inewa ngaphambili ngithi ngikubonge kakhulu lokho ukuthi kunezinkulumo eziningi engeke ngizikhulume eziqinile kwesinye isikhathi zilumele ngoba omunye umuntu ukuthola ukuthi umile endleleni ehamba isitimela kujantshi siza isitimela sifike simgxobe la kwimpunga yesintu kunabelaphi bendabuko ebekade benamaphutha ngesizathu sokuthi babethwasisiwe bangaqonda ukuthi ezinye zezinto abazenzayo nabazenzisa abantu zamaphutha kodwa mangifika mina njengempunga yesintu ngifike ngikhuluma ngalezo zinto ngizishaye abazange babe namazondo kodwa into abayenzile babonile ukuthi ukuze isitimela singasigxobi asuke kujantshi waso ukuze sikwazi ukuhamba kahle ingakho ke bafowethu ngihlala ngaso sonke isikhathi nginaso isibindi sokukhuluma izinkulumo engizithunywayo ngifike ngizibeke njengoba zinjalo
ingoba ngiyazi ukuthi ababukeli bempunga yesintu TV nakuba ezinye inkulumo mhlambe ngesizathu sokuthi phela enenxeba iyathunukala, kodwa umuntu uyakwazi ukuthi agwinye athi seke ehovisi endlini encane yedwa bese unembeza wakhe uyamtshela ukuthi hayi lento ebisho impunga yesintu iqiniso. Uyabona phela mesusa endlini encane, hayi lapho kwemfana nami unembeza ukukhohlisa, uyakutshela nje ukuthi leyanto isiminya leyanto. Endlini encane nje yila ufika uthole khona ukuthi ngempela unembeza wakho awukukhohliswe na njenganomuntu, ufakazi wena. Bafethu ngiyafisa ukuthi ngikhulume ngokutshelekana into yokugqoka. Utshele kumngani wakho into yakho yokugqoka. Utshele kudadewenu into yakho yokugqoka. Kuhle kubi ukutshelekisa ngento yokugqoka mawutsheleka udadewenu noma umfowenu. Kuhle kubi ukutsheleka udadewenu noma umfowenu umtsheleka into yokugqoka. Kubi ukuboleka umngani wakho into yakho yokugqoka. Kubi ukuboleka noma ngabe ubani ongelona igazi lakho into yakho yokugqoka. Ngifuna ukuthi sihambisane ngithe kuhle kubi ukuboleka udadewenu noma umfowenu into yakho yokugqoka. Uyabona ukuthi kumfowenu noma udadewenu sithe kuhle kubi. Kuhle kubi uma uzotsheleka umngani wakho into yokugqoka, kubi ukuboleka umngani wakho into yokugqoka oyisebenzisayo wena usazophinda uyisebenzise, nokuboleka omunye umuntu into yakho yokugqoka kubi. Akukho kuhle lapho, kodwa uma unika udadewenu into yakho oyigqokayo kuhle kubi. Kukabili mangemfana intombazana into yakho yokugqoka, into yakho yokugqoka mawuqala ungena esitolo uzophuma nayo usuyithengile, kubalekile ukuthi uqale uyihlambulule ngokuthi uyiwashe. Thatha insipho uyiwashe, ungayigqoki ungakayiwashi ngolimi lwasemzini, ungayigqoki ungakayihlambululi. Yini uzokwenza lokho? Ingoba mohamba usuka uyakothenga into esitolo, wonke umuntu ufika ayithatha ayigqoka ayilinganisa ayibuyisele ekhothengeni ayibuyisele lapha. Afika ayithathe nomunye ayigqoke ayilinganise ayifake lapha. Yingakho ke kubalekile ukuthi wena uma usuzoyisebenzisa impilo yakho yonke qala ngokuyiwasha leyanto, ngoba nako ukuyilinganisa yebo kuhle kubi. Kubalekile lokho bafowethu ukuthi sikwazi ukuthi ukuyilinganisa vele impahla kuhle kubi. Ingakho thina njenganabantu kuphoqa ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlalahlale sizihlambulule, ngoba ukungcola singcoliswa izinto eziningi. Ukungcola yazi mina ngangathi ngelinye ilanga amakhehle angi emanzini, ngahamba ngayo emanzini ngalala lobusuku kwasa ngakusasa, ngosuku olulandelayo ngiphuka futhi kuthiwa ngemanzini. Hawu ngithi hawu ngeke, kanti yini? Kanti ukungcola sicosha singazelele, angingaphumi ke esihlokweni. Impahla mawuphuma ukuyithenga esitolo uyihlambulula, kufanele ukuthi uyiwashe impahla. Yini uzoyiwasha? Impahla ngenkathi umuntu eyilinganisa sesikubekile ukuthi vele lapho isithunzi sakhe izosithwebula. Omunye mhlawumbe uthola ukade ejulukile nawe usuzoyifaka. Uyabona leyo nto? Impahla yokugqoka inezinto ezimbili zomuntu. 1, impahla yokugqoka yami lehembe leli linesithunzi sami
njengempunga yesintu libe nensila yami njengempunga yesintu. Uzongifakazela mangithi umuntu uyakwazi ukuthatha iskipa sakho noma ihembe lakho ayokwenza ukukhohlakala impilo yakhe ayibulala iqede. Ingoba impahla yakho yokugqoka inesithunzi sakho iphinde futhi izoba nensila yakho. Impahla yakho yokugqoka ayigcini ngokuthi iphatha isithunzi sakho nje kuphela, kodwa isithunzi sakho sihambisana ncamashi nethongo lakho. Umuntu nomuntu unaso isithunzi sakhe anaso. Into yakho yokugqoka, insila yakho, lezo zinto zihambisana nethongo lakho elikwembethe. Iyona lento yenza ukuthi umuntu umethole into yakho yokugqoka akubulala kuqede nya aziphambanisa aziqede izinto zakho. Ingoba wasuka wathola impahla yakho yokugqoka enensila yakho nesithunzi sakho. Asikuchazeke ukuthi kungani sithe kuhle kubi ukutshele kumfowenu noma udadewenu into yakho yokugqoka. Uzokhumbula ukuthi udadewenu umfowenu umfowenu. Njengoba sithe kuhle, kungaba ukuthi nina nodadewenu phakathi komuzi wakini, isimo somsamo wakini nabantu abadala bakini abantu abahlambulukile, yonke into ihamba kahle. Okusho ukuthi wena uma uthatha into yakho yokugqoka uyinikeza udadewenu noma umfowenu, abukho ubungozi impahla yakhe ezothi mesibuyela kuwena kube ukuthi ibuya nako. Udadewenu isimo somsamo wakhe siyefana ncamashini esakho. Umsamo wenu uma ukuthi nje muhle kini, into zenu zihamba kahle nonke, nani nihlanzekile kahle nonke egcekeni. Uma umbolekile umfowenu emzimbeni wakhe, lento mebuya nayo vele izobe ithwebule isithunzi esihle sizokwembatha wena. Lapho kubi khona isekutheni njengoba udadewenu nomfowenu nibolekana ngento yokugqoka, kodwa indlela ezihanjwa umfowenu noma indlela ezihanjwa udadewenu zimnyama. Ebumnyameni ahamba kukona kunokungcola okuningi akutholayo. Kugcine manje nasekulimala isimo sethonge limembethe lingcoliseke. Uma selingcolisekile ithonge limembethe ngenkathi uqala umnikeza into yakho, kufike kuthwebuleke leya nsila ayithola kule ndlela yobumnyama ihambayo. Usuyayithatha wena uyayibuyisa uyiletha kuwena uyayigqoka. Uma uyigqoka lento isikwembathisa lobumnyama balomuntu abuthole kule ndlela yakhe. Nomngane wakho ngokunjalo, thola ukuthi umngane wakho uyamtsheleka nje izinto kanti umngane wakhe indlela zakhe azikho zinhle. Thola ukuthi umngane wakho kubo egcekeni unenkinga eziningi ezimbambile ezithinta umsamo, kodwa ngenkathi uthatha into eyinsila yakhe uzembathisa yona, uzembathisa lonke usizi lwakhe. Ngenkathi uqala manje na izinto zamngane wakho nishintshana naye, wena unenhlanhla ushintshana naye, umnika inhlanhla yena ukunikeza ubumnyama namashwa othola ukuthi amembethe yena. Abanye abantu ukuthola ukuthi ngenkathi beqala bezwana omunye into zakhe zihamba kahle, kodwa mabeqala bezwana balobezwana nalomuntu uthola ukuthi lo muntu lona usizi lokho elimembatha aloke banenkinga kanti umngane wakhe uthola ukuthi manje isimo sakhe nezinto abazenzayo izona ezigcina manje nalona zimthinta ngesizathu sokuthi abanaki. Ngenkathi manje na inkinga zalo ethatha into ayiboleke lo inkinga zalona ziyamembatha ngoba kukhona insila yakhe lo muntu nesithunzi sakhe. Ngenkathi uthatha into yomuntu uyembatha wena, usuke lolo sizi lwakhe nalo ulembathisa wena. Ingakho ke bafowethu sithi ukuboleka umuntu into yakho yokugqoka akuyona into enhle, kuyinto embi ngoba indlela zakhe awuzazi. Uma umuntu ozwana naye enenkinga nawe ugcina uba nenkinga, kodwa ke kuke kuhluke ngoba kuyenzeka umuntu uzwane nomuntu uthotha unenkinga
ngesizathu sokuthi wena abakha abantu banamandla nezinto zakho ziyakhanya bagcine manje nalo usizi lwakhe agcine naye liphela ngesizathu sokuthi wembathwa manje ilokukhanya wena onako na izinto zakhe zigcine sezikhanyiseleka akusho ukuthi ngaso sonke isikhathi uma abantu bebabili bezwana kukhona namabhadi nonenhlanhla kube ukuthi lona onezinhlanhla uzoshona phansi cha akusho lokho kodwa nalo onamabhadi kuyenzeka avuke ngalo ngesizathu sokuthi abantu bakhe lona nabo ngenkathi bephakama bayabasela laba ngesizathu sokuthi lo umngani wengane yabo agcine naye sekhanyiseleka izinto zakhe zihambe kahle ingako bafowethu ucansi lungagunyaziwe kubantu bengakaganani babe indoda nomfazi ngoba kucansi ke lona ke lunzima kakhulu ke nje lunzima kakhulu ucansi wazwana nomuntu nje kanti unosizi nje lwakubo lolo sizi lolo sekuhulwakho ngokwembatha nje make naqala nje nahlangana ngokocansi lolo sizi lwakhe sekuhulwakho inkinga zakhe zonke sekuyezakho na uthatha inhlanhla zakho zinikeza yena konke kuyaphambana ukuthi kunomuntu othi mina umsebenzi angiwutholi into zama zenzeki akwenzeki ukuthi nokuthi kodwa umuntu uyambheka yonke intombazana ahlangana nayo mayike yamqoma uyalala nayo zizolunga kanjani izinto usazitika ngocansi ngeke zilunge kahle izinto usazitika ngocansi kubalekile futhi ukuthi ungaphiki nomunye umuntu othola ukuthi yena uyazitika ngocansi kodwa izinto zakho uyazibona ziyaphambili uzibona ziyaphambili kuleyo ngxenye evuna yena uthola ukuthi khona la ebambeke khona engeke futhi azaphumele obala hayi bafowethu isifundo sethu sanamuhla besithi kubalekile ukuthi abantu babheke ukubolekisa ngempahla zabo zokugqoka beboleka abanye abantu ngoba kuyingozi ukuthatha into yakho yokugqoka uyiboleke komunye umuntu ngoba lowo muntu unensila yakhe nesithunzi sakhe ngenkathi into yakho yokugqoka ike yafika emzimbeni wakhe ibisinamathelwa isimo sensila yakhe nesithunzi sakhe noma usuku usungayiwasha ngensipho ukungcola kuyahluka bafowethu khona ukungcola ongeke wakuwasha ngensipho ngisho emzimbeni kumuntu khona ukungcola ongeke wakugeza ngensipho othola ukuthi kodingakala impande ethile othola ukuthi kodingakala isiwashe esithile uthola ukuthi kodingakala umswane inyongo kanye negazi hayi angageqa amagula angemuki kodwa mina ngithi ithola incwadi esihloko sithi indlela yesintu yalihluka udlube ekhasini mhla ka-15 ngesonto elizayo inkampani yethu mayingasenzelanga phansi na kanjani iyaphuma bafowethu usungaqala futhi nawe ukuthi uyithenge baningi sebeyithengile baningi kakhulu namakhophi nje agaywayo senginovalo ngiyacela ke na ukuthi ke uma uyidinga uyokwazi ukuthi uyithole mhla ka-17 kwa Adams and Greeks eMaritzburg uzoyithola ku Church Street eThekwini uzoyithola lapha ku West Street uma kuukuthi futhi uyafisa ukuze Mphelandaba uzoyithola nakhona eMphelandaba uma uphesheya kwezilwandle noma ngabe ikuphi la ungekho khona eduze kwalezi zitolo esengizibalile uyakwazi ukuthi usifonele kuzona inombolo lezi zethu senze izinhlelo sikuthumelele zona ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV kuthi kushaya umhla ka-30 December i-channel yethu isihlele ku 45,000 subscribers ukuze phela ibe enkulu nangokwezibalo ingabi inkulu ngokokudla esikuphakayo ngiyacela ke bafowethu umthathe lo mfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga